Webafowethu uNsikazulu usegxeke ungizwe emchunu-ke laphana-ke ekutheni-ke asebenzise-ke igama-ke lakwaZulu-ke noma-ke labantu abamnyama-ke ekutheni-ke abange isixokoxoko-ke besikade-ke sikhona-ke ebhanoyini-ke laphana-ke ihambisana-ke ney'nsizwa-ke laphana-ke ogqizile-ke. Bathi-ke abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana-ke amabhanoyi-ke anama-terms and condition-ke akhona. Ungizwe emchunu-ke bekungafanele-ke abhiheve-ke ngale ndlela. uNsikazulu-ke usevele-ke wahlala phezu kwakhe-ke izithonto-ke laphana-ke wakutshela ngokusobala-ke ukuthi cha, ngizwe emchunu-ke uyasiphoxa lokhu-ke kwangampela. Kodwa ngaleko kunanaza-ke bafowethu-ke nantu-ke udaba oluphelele la uNsikazulu-ke ayikhulumela khona. Emva kwenkulumo-ke kaNsikazulu-ke uzozwa-ke ungizwe emchunu-ke ukuthi-ke yona yiphi-ke lento abathi-ke uyenzile ebhanoyini. Ngizokufakela khona-ke njengoba-ke kunjalo. Okwamanje ubambe nangu uNsikazulu. Bafowethu ngeke phela. Ngeke. Hayi ngeke. Mfana kaMchunu. Ngeke baba kwahle manje yabo njengamanje lento yenzayo. Uyasixova njengamanje samaZulu. Uyasixova sesizwe sakaZulu. Asiyenze lento yenzayo. Yazi lento yenzayo wena ihlukene lento yenziwa belungu. Babhale imovie noma istory noma umlando welembe benze le nonsense le. Bethi ilembe baveze ngazi ukuthi ilembe lalinodlame noma yonke into lifuna ngendluzula. Alingenjalo ilembe. Kwakunegotiate lapha, kwakuhlalwa phansi. Lapha kwakusebenza ubuchule, kusebenza umqondo kakhulu. Bamveze efana nomuntu njengoHenry Cele. Wayengenje yana. Njengamanje abayiziphoxo noma abayizichwayitheli. Ngawe nje uwethu ufuna ukutrenda. Wena ufuna ukutrenda and kuyakusebenzela, it's fine. But manje musukusebenzisa uZulu kuyona into oyenzayo. Ungasebenzisa uZulu. Lento oyenze lapho was not necessary. Engamele uyenze lento oyenze lapho. Siyokhuza kuze kube nini webhuti ngempela kahle. Ngoba thina kahle kumele sidla amaningi esakeni kuwena noma sibukele kuwena. Kodwa manje mawubheka ayikho into esiyibukela kuwena. Uyasihlaza izizweni. Izizwe ziyasihleka ngenxa yakho. Okubuhlungu abantu abangazi ukuthi thina amaZulu sinjani. Sikhuliswe ngenhlonipho. Sabantu abarizinayo. Babuka wena because of social media. You are prominent ku social media. Babuka wena bese becabanga ukuthi nathi sinje you are representing thina. You do not represent thina wena. You are not representing thina. But the problem uthi bona understand. Uyasihlaza mkhulu lento yenzayo. Uyasihlaza ngizwe. Uyasihlaza, uyasiphoxa ezizweni zizonke usenze inhlekisa mfowethu. And uyeza ukuthi nendlile nekhothile lapho. Nalowo genge yakho leyo nayo lapho. Okubi laba futhi bama artist noma bamaciko. Ibona kumele bayayiqoqa. Yangiphoxa lezi insizwa lezi yazi. Aziyangiphoxa. But ngiya understand abantu abaningi noma ngiya-understand abantu abaningi when it comes to social media ababe true to themselves. Baphilela ukutrenda abantu. Kodwa ukutrenda kwenu madoda kusifaka ehlazweni njengoZulu. Asiyenze into eniyenzayo. Nisibukisa kabi ngezinye izizwe. Ngiyasihlaza madoda. Ngizwe. Uyasiphoxa, mkhulu uyasiphoxa. Uyasiphoxa mfowethu. Ungeke kodwa yenza phela mhlawumbe kuyakusebenzela ku right kuwena kodwa nje uyasiphoxa siyenze lento oyenzayo. King Shaka International Airport. We need you proud. We need you proud for our culture. We need you proud. You have to respect King Shaka.